Umdlalo wasesiswini weKaizer Chiefs uPulemondi usaveza izinselele ezimbili ezibalulekile ezithinta inqubekela phambili yamakhosi. Iziqembu belidlala ibhola elihle, ukushaya amagoli kanye nokunqoba. Kusalokhu kuzikhathaza kakhulu lezi zinkunzi zaseSoweto. iChiefs izobuyela enkundleni ngoMgqibelo March 29 lapho izobhekana khona neGolden Arrows emidlalweni weBetway Premiership eMoses Mabhida Stadium. Lo mdlalo uzoqala ngo-15:30 uza ngemuva kwekhefu lamasonto amabili leFIFA lamazwe ngamazwe lapho omabili amaqembu asebenze kanzima ukulungisa amaqhinga awo. Njengamanje iChiefs ihleze endaweni yesishiyagalombili kulog ngamaphuzu angu-29 emidlalweni engu-22 kanti i-Arrows isendaweni ye-10 ngamaphuzu angu-24 emidlalweni engu-19. Njengoba kusele imidlalo embalwa kuphela, izinhlangothi zombili zizofuna amaphuzu aphezulu ukuze zithuthukise ukuma kwazo. uMondi uyazi ngobunzima beqembu ukugcizelela isidingo sokuzivivinya kakhulu phambi kwamabhali. Njengomgadli uyawuvuma umthwalo wemfanelo wokunikela ngemigomo eyengeziwe futhi ukholelwa ukuthi ukusebenza kanzima kuzoholela empumelelweni engcono nangaphezu kwesikhundla kuso. Njengamanje uMondi usanethemba lokuqeda kwi-top 4. ubona lokhu kuhlangana njengamathuba amqoka okukhuphula itafula nokuqeda isizini ngenothi eliqinile. Njengoba ebheke phambili emidlalweni neqembu lakhe lakudala iGolden Arrows, uMondi ulindele impi enzima. Uyalivuma izinga elingaphakathi eqenjini le-Arrows kanye nomthelela wobuchule bomqeqeshi wabo omusha uManqoba Mnqithi. Nokho usanethemba lokuthi icebo lomdlalo nokuzimisela kweChiefs kuzoyinika ithuba eliqinile lokuthola umphumela omuhle.